2026, video yami ngiyakuthuma. Nyaka omusha siyawuqala, unyaka, usuku lokuqala lonyaka. Video yami ngiyakuthuma njengamanje, ngithi hamba ngibusisela bonke labantu abaphile nami 2025, abangawuthola umsebenzi bewuthole, abagulayo bephile, abaseyibhedlela belulame, abehlelwe ngamafa amnyama emndenini. Namhlanje ngiyakuthuma, video yami, hamba baduduza. Njengamanje ngeke kuhlale kunje. Video yami ngiyakuthuma kulonyaka, ngenze ngingangeni ey'ndabeni zabantu, ngenze ngingakunaki ungangidingi, ngenze ngiphilise abantu, ngenze konke okuliphupho kumina ukubona kuphila abantu. Video yami ngiyakuthuma, lo nyaka unyaka wokuthi ngiqoka amasosha, ngibe lisosha. Njengamanje ngiyakuthuma, video yami, iy'ngane zi-applyile ey'kolweni, abanye bayoqala ukufunda, abanye bayokwenza umatric, abanye baphumile kumatric. Hamba uvusa lwamqondo walwamntwana, ungapheleli emathaveni, ungapheleli etradini, ungapheleli ekuphuzeni utshwala. Video yami ngiyakuthuma njengamanje, 2026 ongisukelayo ngingayingena indaba yakhe, kodwa uyophendulwa ile mfihlakalo engembethe. Olwa nami ngingalwi naye, amandla nginawo, kodwa amandla kaNkulunkulu. Video yami ngiyakuthuma ku-2026, yiba nabo bonke abaseduze. Lesandla sami la ngizosibeka khona akufundi. Ngithi njengamanje, video yami ka-2026, besila ekhaya, bekunabantwana, bekunabo bonke abantu bezojabula, bekunabantu bekubazofisa ukuhlukanisa unyaka la emagcekeni kwenyanga yeshumi. Ngithi labo bantu abanyathelela ebusuku, babusise bonke, bethole imisebenzi abangasebenzi, eselifile ikusasa labo nephupho labo, benze bethole imisebenzi manje. Abasebe akade belahla ithemba, benze ithemba libuye. Video yami ngiyakuthuma njengamanje kule nkonzo yasemanzini lapho engiyobhabhadisa khona abantu, lapho khona ngithi ngiprofetha ukuphila, ngiyovika iy'khali zika-2026 kulo mfula, kulamanzi esiya kuwona. Hamba uyothumela ingelosi enamandla, ayisuke esibhakabhakeni semfihlakalo, ihambe iyongena phakathi, iyolindela, izobanikeza imisebenzi, ibanikeze konke. Video yami ngiyakuthuma, ungalilaleli abanye abantu emhlabeni, ungidlula ukuthi ngilalele izwi lemfihlakalo. Ngenze ngikhuthalele impilo zabantu, ngenze ngikhuthalele ukuphilisa abantu, ngenze nginako ngokwami, ngingasitholi sengiyokhuluma kuma-lives, ngingasitholi sengiyokhuluma kumaphaneli. Angisakudingi kulo nyaka, unyaka ukuthi ngiphile inyanga yeshumi ngelo semfihlakalo. Ngibonga amandla, ngibonga ugcobo, ngibonga ukuba nami. Ngithi wena obuke le video, uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekukhanyisele, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu ekuprofethe, ekunikeza umsebenzi. Nkosi ibusise. Subscribe to this channel.